Ngiyabingelela Nina BeSilo, uyabingelela uProfessor uTresekendi. Ngoba ngibingelela nje, ngibingelela isihlalo saKwaZulu nendlunkulu yonkana. Ngibingelela undunankulu kwaZulu. Ngiphinde ngizobingelela ubaba uShembunya. Bese ngithi ke all namhlanje bafowethu ke ngendaba ye-load shedding ngoba phela kusheshe kuhambe nje ugesi. Ngicabanga ukuthi abantu abaningi leli gama ka-all protocol observer lizobadida, kodwa ama-dictionary akho bezohamba bayogcina. Ngoba ngilapha nje ngalesi sikhathi bafowethu zey'ngane nje ka-matric engizoyicelela ukuthi zikwazi ukubhala iphumelele khathi enzima kanjena zokubhala. Mningi imimoya emibi eqhamukayo. Ezinye ingane zithi ziyafunda uthole ukuthi ziyahayiza ey'koleni. Kwesinye isikhathi uthole ukuthi ngoba sekubhalwa nje iy'ngane zona nokubhala. Manje-ke ngithi cha, kusuka nje emabangeni aphansi le kuze kufike kwaphezulu, ngizocela ukuthi ngoba sekubhalwa nje ey'koleni, abatwana ngibacelela isibusiso uNkulunkulu ukuthi babhale kahle baphumelele, ngoba isikole sibaluleke kakhulu empeleni. Ngoba izwe nje linjena siney'nkinga kanjena kulo elakithi kakhulukazi eSouth Africa. Siyabafuna abantwana ukuthi baphusheke kakhulukazi esikoleni bafunde ukuze kusasa bazolihola lelizwe, ngoba sithwele kanzima. Yingakho ngithi ngeke ngize ngibe mude kakhulu, ngoba ngathi ngisakhuluma manje uzokuthiwa sekuhambe nogesi. Kanti nalokho kuyayilimaza kakhulu iy'ngane zesikole. Ngicabanga ukuthi uhulumeni mhlawumbe bengikhuleka kuyena ngicela uhulumeni sibambisane, ngoba akanginankinga naye, bangabafowethu, ngoba nami vele ngiyafana ukuthi nguhulumeni. Ngicela nje kubafowethu abaphathiswe ezemfundo ukuthi beke beyizame ukuthi bacele lapha kuhulumeni ophethe phezulu ukuthi ke ngalesi sikhathi sengoba kubhalwe iy'ngane zesikole nje ugesi ke kukhulunywe nje ngawo ukuthi awukume kungcono, ngoba ngiboni nama-generator ebekufanele bawahlinzeke ngokwey'kole ukuthi mhlawumbe akhona, mhlawumbe ngaba khona nje ey'ndaweni phela kuma-private school, kodwa-ke special nje la emakhaya-ke kube kuzwele nje iy'ngane incane kabi le-term yokuthi kubhalwe u-matric kuphele. Bengicabanga ukuthi mhlawumbe emva kokuthi sebebhalile abantwana isingaba khona i-load shedding, ngoba ngicabanga ukuthi i-load shedding ungakwazi ukuthi uyivimbe ingenzeki, ngenxa yokuthi mhlawumbe kwenzeke iy'nhlelo ey'thile senzele ukuthi kuphasele into okuthiwa imfundo ebalulekile la eSouth Africa ezosikhiphela nabaholi bakusasa. Ngiyacabanga ukuthi okunye-ke bafowethu ngicela kakhulu ukuthi abafundi bayimisele, abafundi ba-cross-night, abafundi manje bazazi ukuthi ngoba sebezosuka la baye ema-university sebezofike bayimele laphana ema-university. Nabasema-university futhi ngibafisela ney'nhlahla kuma-university nje wonke ngokuhlukana kwawo ukuthi nabo baphumelele kule mlenze ehlala ibakhona kubo, nabo futhi nokungafundeki nokungayeki phambili. Yilabo bengizobacela namhlanje ukuthi nje u-matric ngithi inkosi ayimbusise nabafundi bonke bey'kole nangamabanga okuhlukana kuze kuyofika ukufunda kakupheli. Ngizocela kakhulu-ke bafowethu ukuthi sikwazi nje ukuthi sonke abazali bethu abanikeze iy'ngane ispace sokuthi ikwazi ukutadisha. Iy'ngane engathi mayibuya esikolweni bese kuthiwa yiy'nkumeni, ingane engathi mayibuya esikolweni bese kuthiwa ayiwashe izitsha. Ile period nje encane, ngoba ngiyazi ukuthi amakhaya wafani, vele kunezinye iy'ngane uthole yihlala nogogo, ungamenzela ugogo leso sikhathi esincane, ngoba phela kusho ukuthi uzohlala lokhu ufunda njalo uma umntwana wesikole. Kodwa nje ngizobacelela abafundi ukuthi abaphase baphumelele. Bafowethu kakhulu siyalimala ngendaba kagesi. Ugesi usilimazele manje ama-TV, ulimaza amafriji. Ngempela uhulumeni wethu siyacela ngokubambisana ukuthi akakwazi le ndaba kagesi ukuthi ayingenelele kakhulu, ukuthi ekwazi ukuyingenelela kwakhe ukuthi kube khona ezinye indlela engcono ngokuhlukana kwazi indlela ukuthi ukwazi ukuthi ngcono
ngoba ugesi nje uhamba kuthiwa uyahamba ugesi kube khona indlela zokuthi ngcono usupply noma amasola ngcono ngoba le ndaba yokuhamba kagesi isilimaze kakhulu amabhizinisi abafowethu babuyile bahlele emakhaya abanye basebenza insuku ngambili abanye basebenza insuku ngayintathu ilokho nje bengizokudlulisa ngizokuba mude kakhulu bafowethu okunye nje ukubonga nje uhambo oluhle lokuya eMabhida sambe kahle noma kube khona nje inkinga ke eyibe khona esigcina kodwa sedlulile kuzo okunye nje okungasiphathanga kahle kube kuncane kodwa ngoba sigcina sibekile inkosi yahlala ehlalweni ngonyama ngicabanga ukuthi konke kwephithekile nanokuthi abanye ngifuna abantu bese behlaziya futhi okunye ngisuke ngikukhuluma kwezokuxhumana njengomuntu obengade ngikhuza nje umhlolo esiwenzelwa kwaZulu sakhile uthola ukuthi ena ngoba sithi siyobeka inkosi nje besingayeli kuyobuka ibhola lapha noma mhlawumbe bese yohola imali yeqolo lutho bese yogcoba nje ngonyama yamaZulu into ede umlando kodwa sithi ukuthi sisenkingeni yokuthi kufuneka ama-ID ukungena ama-ID amapasi ayilokho ke ngifike ngaphikisana nakho ke nohulumeni ngoba ngifikile esangweni kwathiwa kufunekile ngakubekezelela lokho hawu mase ngithi ngiyabuya hawu nampa abanye bafika bathi manje akuthiwa kungenwa namathikithi aphelele lana ethathwa laphana e-ICC mase kuthiwa manje kufuneka ama-ID ngithi mina hawu idemocracy sesiyayichatha phela eSouth Africa makunjalo ngoba phela idemocracy mase siyichatha idemocracy kusho ukuthi asisekho ekukhululekeni sesibuyela kulokhu yana komkhulu bethu ababeshawa kuthiwa kufuneka amadompasi kunamaqhawala la umzabalazo akulwela lokho angasekho wona kwawona nje ngavuka emingenyawo kulaba abaholi abasiphethe abavumela into empela ethanda ukuba inkinga nezotha ecishe yasibangela inkinga ngoba ena lo mcimbi mawuthi uyabheka bengeke lihambeke itheku lo mcimbi kube ntwani abantu bebekhishelwe ngisho amabhasi emakhaya ngoba abantu abaningi uzwe enkandla kuphuma ibhasi elodwa uzwe kuthiwa mhlawumbe emkhanya kude kuphuma ibhasi emabhasi amathathu uzwe kuthiwa lena-ke kwezinye indawo abantu bebemile abafikanga engicabanga ukuthi lokho kusilimazile ngoba izizwe eziningi nokugcwala kwamabhida igcwalile inkundla yaseMabhida kodwa ibizogcwala yeqe ngale inkundla kodwa abantu bebekufisa ukufika kodwa abazange bekwazi ukufika sekushothi ngokunye-ke okulandelayo siyacela ukuthi sibambisane amakhosi futhi ngiwasebenzise kakhulu ngoba wanankinga ngoba abantu bonke laba bamakhosi ngiyacela lokhu nginxuse njalo impela ukuthi cha asiyibambe lento ingeyakithi yakwaZulu nama-politician akithi siyawathanda ngabafowethu siyafisa ukuthi sibambisane nabo nangokwenhlonipho kwesinye isikhathi manje sibona siphakanyelwa umoya sisuke singathethi kusuke sekuvuke abantu abakithi bebona into ebhedayo eyayingenzeki ngesikhathi sesile sidala esiyibona manje siyenzeka imikhuba esiyenzeka manje into eyayingenzeki uzokuthiwa-ke kunomcimbi omkhulu kangaka obaluleke kangaka kwaZulu oyingqophamlando uzokuthiwa ena kunabantu okuthiwa uthothi noma sebefikile kuthiwa akungangena wakuzwaphi kuthiwa kufanele ungene ngebhasi eMabhida ngoba ngisho kuyodlalwa ibhola kufanele uthenge ithikithi kwaShoprite noma kwaSpar bekumkhuba nje ade ngukhuza lona futhi laba bantu ade bethi angixolise lento ngeke ngize ngikwazi ukuyixolisa into eyiqiniso abakhohlwe labo bantu ngoba kusho bangamagwala kahle kahle bona ngiyazi ukuthi bafuthu ningaphatheki kabi bese ngithi nikhulume nami ngocinise ngizokhuluma nani anginene ngimtshengisa ukuthi akekho umuntu okhuluma iqiniso ebese futhi ashintsha aphinde axolise ngoba angitshontshanga futhi anginacala futhi angiphoyintanga muntu kuphela ngikhuluma into eyiqiniso ngaso sonke isikhathi mangimtshela into ngikhuluma into eyiqiniso futhi eyakhaya yena angifisa abantu bengonyama abantu besilo bahlukumezeke ngenxa yokuthi ngishabe kuthiwa umuntu akanalutho kufanele umthande wena usunakho mnikeze omunye umuntu sibumbane nje siwuZulu sibambisane sikwazi ukuthi sibhekelane ngoba nje bengikhala nje mina akekho umuntu ongivimbile ngifuna ipasi laphana ngoba basebenzisa ukungazi kodwa abantu bakithi mangibabona ukuthi abasakwazi ukungena ngaphakathi ngenxa yenkinga bese bethi angeke ngisuke ngingaxabani nabantu bomthetho amaphoyisa ngilwi nabo ngoba basuke besemsebenzini kodwa nabo agcine bese bebona abantu bomthetho ukuthi lento engiyenzayo iyiqiniso ngoba ngiyakhuluma nabo kuqala ukuthi hayibo ngithuka nami masekwenzeka izinto ebesingazazi kuqala ngesikhathi somuntu omdala manje-ke anizukuyenza into eniyithandayo sisekhona ngoba
noma mina ngingayenza iplan ngami kodwa bakhona abanye abaseceleni nabanye basuke beyibona into engikhulumayo ukuthi iqiniso. Akekho umuntu engimzondayo, akekho futhi umuntu engixabane naye. Ngiyabathanda abaholi kusuka phezulu nje ko-president wesho, ngibakhonze kabi. Kodwa mase kwenziwa into engaqondile kahle, indlela engikhandwe ngayo engenze ngiyishintshe ngayo futhi akekho yongishintsha. Amakhonto wrong kufanele ngikhulume. Iqiniso ke ngilazi ukuthi ke liyakha, kodwa futhi iqiniso ngiyalazi ukuthi umuntu abamthandi manje iqiniso. Kodwa ke futhi angifuni ukuthandwa ngoba akukho engisuke ngikuncengile. Kuphela ngifisa ukuthi abantu bekwazi ukuthi bekhululeke esizweni, abantu bebumbane, sibambisane, bafowethu. Kukho konke amaphutha enzekile ngicabanga ukuthi next time azolungiseka bawabonile, kodwa ke azobalimaza ngelinye ilanga ngesikhathi sabo abasuke bephethe amaphutha ebese suke bese ecasula abantu abafana nathi size sikhulume, ngoba lokhu ngizohlale ngikushilo ukuthi abantu bayakholelwa kithi. Futhi ngihlale ngisho ukuthi masikhuluma nabo abantu bayasilalela, kodwa hayi ngoba besilalela entweni esuke wrong. Abantu basilalela entweni esuke sakha izwe, sibambisane nabaholi. Siyabathanda abaholi bakithi, siyafisa ukuthi sibambisane nabo. Ngeke ngize ngibe mude-ke ngoba ugesi usuzohamba, uhlala uhamba ugesi. Bengicela nje ukuthi uhulumeni ke sengivala asisize ngale ndaba kalokuhamba kalogesi, ngoba ngisinenkinga yokuthi kuney'ngane engaboni ngisho emehlweni, ngisho esikoleni kufundwe mina fanele makukhanye kwezinye indawo. Kunezinye ingane ezisebenza mayibhala fanele kusebenze nje ugesi until lo subject yakhe iziphele. Manje ke makuthiwa wokho ugesi shuthi-ke mase kufika ama-exam ngelinye ilanga sekuthiwa ama-result bese zithi ingane sasanjela ugesi, sizoyiblema seyithini iy'ngane emakhaya. Iminyaka emingaka insipho necolgate lokhu ithengele enganeni kuze kuphela unyaka. Insipho imalini insipho enganeni namashuniki-ke ngoba kufuneka amashuniki. Ekugcineni ingane ayisaphasi ngenxa yokuthi abantu ade besiphathele izwe abangabeke benako umqondo ukuthi iy'ngane kufanele lethelwe ama-generator early ziprotect ukuthi kwazi ukuthi kube nogesi. Ngoba mangahle ngikuthathe nje wena uma kuthiwa uphethwe umholi, ngithambe esikoleni manje uyobhala umatric ubusuhanjela ugesi, fanele lento uyithathe into eyenzeka kumuntu uyiphendule uyenze yakho. Yikho-ke ngicelekile kakhulu bafowethu ukuthi ngicela sibambisane nanendaba yamapasi ingaphinde yenzeke kaZulu, ukuthi masiyongena nje kunemicimbi especially yasendlunkulu kakhulukazi yeNgonyama nobhasi, ungangena nje mhlawumbe ngekhadi lokuthi mhlawumbe fanele niwuhlaleni ngokuhleleka ngoba khona ezinye indawo ezama-VIP abantu abahloniphekile. Kodwa hayi bese kuba khona umthetho olemumva oshawa ngabantu abamhlophe babe hlungubeze omkhulu bethu. Ngicabanga ukuthi idemocracy inini enabanga ukuthi ibe khona. Asingayichathi idemocracy bafuthu, asingayichathi. Konke nje asikwenze ngendlela eqondile ngoba nathi sikhuluma sifuna ukuthi amapasi asiwathandi masingena emcimbini esisuke khona yesintu. Sicela ukuthi-ke kungaphindi kwenzeke. Yilokho bengikudlulisa namakhosi futhi siwahloniphe amakhosi. Makuthi kunemicimbi eNgonyama siyawafisa amakhosi ukuthi ehlale bekhona nesilo sibe khona, ngoba namabutho futhi ebese phambi kweNgonyama ngoba ibutho liyingubo yesili ibutho. Lokho-ke mhlawumbe-ke manifuna uku-advertise-ke mhlawumbe-ke ama-private company enu-ke mhlawumbe-ke ngenza ngendlela yenu-ke mhlawumbe manifuna uku-advertise into zenu. Kodwa-ke manifuna nje senze into kahle yesintu yethu yakwaZulu ibukeke ngoba inhle futhi ubukhosi bakwaZulu buhlonishwe i-Afrika yonke. Ngithuke kabi mina ngibona iy'ngonyama zonke zase-Afrika zikhona laphana, kodwa ukugqoka kwazo ungathi ziyinyanga, ungathi izangoma. Abanye bafaka amahiya, abanye bagqoke njengosinqe semfweni ngathi mhawu kanti amakhinga angaphandle agqoke izinto engathi ngamali wawase-Afrika. Abanye bafaka amashoba baphathe amashoba ey'nkomo, amakhinga adekho nonke amakhingi kufe ngakwaxhawula. Iy'thombe ngisazonibonisa ngesikhathi bengingenaso sengacasuka emabhida, ngicasulwa ngamapasi ngaphuma sengidiniwe emabhida. Kodwa ngase ngehlisa umoya ngibona ukuthi no, ngoba vele sekuphumelela ade sikufisa angubeke phansi umoya. Kodwa ake nizame ukuthi manihlele izinto kuzoba khona thina phakathi niyenze into yakhona ngokuchule engcono, nisondeze kusenesikhathi maningafuni ukuphoxeka ngelinye ilanga, ngoba ngelinye ilanga lokho-ke lichitheke ligayiwe impela, kakhulukazi makuthiwa nje sigqishe nebutho. Lokho lichitheke ligayiwe nikhona angazi seniyophuma ngaphi ngoba kuyovalwa. Yabona nje lesa stadium bekufanele kuvalwe ngokomthetho. Sisuke sahlonipha iNgonyama, akekho esimhloniphile ukuthi ngosuku lwayo olukhulu kangaka bese kube ngathi sinamakhanda abhedayo kanti siyaxhashazwa. Izinto esiyibonayo thina ukuthi la into adingenziwa kusekhona isilesidala kuthiwa ngiyongena ngebhasi emabhida kanti ngiyohola imali yeqolo kwesinye isikhathi.
ngoba phela ipasi linguzi ipasi uyothatha ipasi uthi unikeza umuntu ipasi uzokuthiwa usokweleta ifurniture shop eThekwini uzothi usokweleta 60,000 pasi icala kabi ipasi kathana amapasi kwaZulu ungaphinde ngene ngepasi ngisho bekuthiwa kumuphi umcimbi ivalwa yimeke lo 3 seconds empangeni bakhohle uzongaya umuntu onenkinga uzoqonda nami ngqo inamba yami ikhona ku Facebook uma ungayitholi waloyithola yonke indawo ikhona inombolo eyami inombolo angifuni bese ethi umuntu nezintathu zemfona zithi hawu sibona kwenzeka ukuthi cha lutho wozani kwagudla uzungane iyabonga ka professor lento manje siyophumula phela lento ngizonibona ngolesine ngoba ngizobuya ngolesine khona udaba engiliphathele zona ngolesine kulabo abantu abahamba bedelela umkhulu bedelela uprofessor izophinde iqala igqilaze futhi ngolesine amadoda iyabuya lento zamani ukuthi nilungise indaba kagesi lokusheding ngiyamcela ngoba izoqala igqilaze uhulumeni futhi indaba nje kaMatric ke engifuna nje ukuthi uMatric wangaphazamiseki kancane ngoba makakwa ingane zaphazamiseka kagesi kufanele nazi ukuthi fanele ukuthi nenze nje ingane ipase zonke eSouth Africa ngiyabonga